Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancinci. We are here to update you of what was happening on iGenesis namhlanje mhla 4 March 2026. Okay, sikhumbule ukuthi uMpumi ugcinela xaze ifamily yakhe kanjalo. Futhi namhlanje uMpumi uzoqoqa izinto zakhe. Yena uthi uyahamba uyohlala noGabriel. Wathi ethi uyamvimba umakhe wathi nje ucela aphume kuyo ngoba akasafuneli ukuthi luzomhlanganisa nabo. Ikakhulukazi njengoba benze lento abayenzile izolo. Wakhala ngokuthi ubendubala xazele njengezilwane abantu bebuka. Wathi nje uMpumi akaze abacela ukuthi bangenelele endabeni yakhe. Wathi ethi uyakhuluma ubento esho khona ukuthi njengoba eseyibona eseyigolide nesiliva senza njena. Wathi nje uMpumi wena ongizise yonke lento and wena futhi wangihambisa kuGabriel. Wathi nje cela usuke endleleni yami wadinwa ubende embuza ukuthi ubiza abantu ngegama. Kwasho ukuthi akasekho kwayelapho uMpumi uyophuma ngomnyango. Wathi awusangisizi ngisho nangalezi sikhwama esho kumama wakhe. Umndeni wakaThabethe ulungisela umcimbi wabanamhlanje nobonke waze washo ukuthi akenze langa abantu abaningi wenze nje into encane. Kusenjalo wavela wadonsa ifoni uFelicia mkhombisa abakwaSedibek beshaya uGabriel izolo. Wambuza ukuthi ufuna ukugana kumndeni onedrama kanje yini. Wathi ayikho nje into enhle eqhamuka kaSedibek. Umpumi ungena emzini kaGabriel uhudula ama-suitcase akhe wangena esekhala ngendlela uma wakhe atoxic ngakhona. Wathi ubona kungcono ukuthi eze ngapha kuGabriel ukuze azopholisa ikhanda. Wavele umpakisa abakithi uGabriel wathi nje Mpumi, wo, if ubuka mina ubona uhlobo lomuntu othanda ukukipita. Wathi noma ngabe uyathanda ukukipita kodwa akasoze akipita nentombazane kaSedibek. Lapho uMpumi uthule usemangazwe yilamagama aphuma emlonyeni kaGabriel. Waqhubeka wathi after lento abakaSedibek abangenze yona, wathi ethi uyancenga esho khona ukuthi uGabriel angayenzi lonto. Wathi Mpumi, ngikuvezile ukuthembeka kwami kuwe kodwa wena ungenza lento. Waze washo ukuthi ngikhethe ukuba ngasesayidini lakho over umndeni wami. Avela nje uGabriel wathi ungaze ungidakelwa wena la. Yo guys, wathi uyakhala ngokuthi umvikeli ilizwe. Wathi uGabriel, Mpumi, thatha izikhwama zakho lana ungiphumele. Wathi uthathe nazo zonke izinto engithengele zona. Wathi ethi uyakhala uMpumi wathi ungakhali lana. Wathi akahamba ayokhala emotweni yemali yakhe ayithengile yena. Hayibo uGabriel guys uzosimangaza. UMpumi semotweni secabanga zonke izinto ezinhle nezimbi ezenziwe uGabriel. Ezinye bengayinaki bakithi ngoba khona lana ecabanga emnika khona imali lapho akayekile ukukhala uyakhala bakithi. Wena uzoxolisa ngokumarona ngokungabi umama oqotho ngisho nangesikhathi lapho ayemdinga ngakhona kodwa akakwazanga ukuba khona empilweni yakhe. Waze washo nokuthi uyaxolisa ngazo zonke izinto ezenziwe uGabriel kuyena ezibuhlungu. Wabese embuza ukuthi waye bengamtshela ukuthi uMaron ubengakholwa ukuthi uzomthemba. Waxolisa bakithi uwende kuleyo ndawo. Umndeni wakaSedibek ngixabana kodwa ngalento eyenzeke khona baze batshela uwende ukuthi kunjena nje uyena. Baze bathi ukube akazange afake izingane zakhe yonke lento ngaba kunjena. Wadideka uwende ukuthi bakhuluma ngani. Baqhubeka besho ukuthi uyena obedayisa ngezingane zakhe wasekuqaleni. Wathi nje uwende bebafundisa ukuzimela. Wathi nje akaze abapoyile kodwa babafundisa impilo engcono. Wathi bebebona ukuthi uMarona ubenomona uGabriel noMpumi. Wababuza ukuthi manje sebeyamjikela hawu. Wabe esebagiva ngezingane zabo ukuthi zihlezi zigqoke ama-bara glove. Basukuma bakhombana ngemini. Wathi nje omunye shaya uzobona kahle. uMarona uya ku-event yakaThabethe ukuphathela uFelicia izimbali. Wathi nje uFelicia ufunani wena la. Wathi uMarona ngikhumbula nge-first album yami ukuthi wangithengela izimbali so yingakho nami ngithi angilethele izimbali. Wathi uFelicia, hhayi manje Marona usuke lana ube yinto ubhizi usaxosha umndeni wakhe lana kaSedibek ukuthi hambani emzini nobaba wami. Ngenhlahla bagcina behambile. Ngebamba lana ungakhohlwa ukucingela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.